Umbuso ubusukulindele ukuthi ufunde izitatimende ezenziwa abasolwa ababili mhlazane beboshwa. Lezi tatimende zibandakanya ukuzivumela bona izinto ezenzeka ngaphambi kokuthi baboshwe. The state is in possession of a confession as well as the pointings out made by accused number 1. Kodwa ummeli wabasolwa namhlanje uphikile ukuthi kwenzeke lokhu, wathi akanalwazi ngalezi tatimende ngoba abasolwa baqale bathi azikho izitatimende abazenza, lezi ezikhona bazenza emva kokushaywa bephoqwe ukuthi bazenze. He made a statement because he was beaten up, assaulted, abused to sign that statement. Umbuso ube usucela ukuthi kuvulwe elinye futhi icala kulo leli elikaMeyiwa elizosho umhlahlandlela wokuthi ingabe lezi tatimende ziyinto ephathekayo yini ukuthi zifundwe enkantolo. The state will request that one trial within a trial be held regarding the admissibility of all these documents as the evidence is interlinked. Inkantolo ikhale ngokubambezeleka kwaleli cala, ithi ukugqoza kwalo kubambezela namanye amacala okumele ngabe ayaqhubeka enkantolo. This trial, the way it's proceeding, there are other trials which are awaiting this gentleman, for instance. He sees with other trials. They've all stopped because of this trial. Icala lihlehlele uLwesihlanu.